Inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, buza uheadman uzokutshela man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes. Rest in paradise. Ngeke ngihlale isikora lena. Ugatsheni ngantuphi manje? Ngifuna udle. Wakwezwaphi kuthiwa uTyson bamoshwa ejele lekuhlala khona. Elele. Gatsheni buya benyathi impongo singelwa. Hayi, ko. Akho mayisola belusi madoda. Hayi waphupha wegunya lase 26. Usuwajaha amagundane. Wegatsheni. Wegatsheni. Kusebenzisa le nto le. Yeah. Yabona le. Uyabona lo muntu omfake lapha ya. Kwashaba abafana bami. Ubhoro. Hayi. Hayi bathintile yena ubhoro. Hayi hayi bathintile. Ngibatshenile futhi labafana ukuthi aba enjoy. Ba enjoy kahle. Wegatsheni. Nginesicelo esisodwa ke la kuwena. Wey kahle ke kahle. Yima Gatsheni, ngilalele ngithini Hey. Gatsheni. Hey. Uzothatha le nto le, yabo le Retex. Uyifake eplatini lesigora. Wenze sure ukuthi uyiqulela yonke. Ngifuna siyidle, siqumbe isisu njenge nyane, njengegundane. Wendoda yamadoda, umthetho wakho awufuni ukubona uGatsheni esebenza kahle, ngoba ngiyakubona ukuthi usangizela nalo mqondo wakho lamabhizinisi akho asuzile. Mina ngithatha i-Retex ngiyoyifaka ekudleni kwesiboshwa. Awuboni ngani ukuthi imeda phela leyo ezoqondela noGatsheni ngqo? Kunini ngikutshela wena ukuthi angisayisebenzi indaba yala mabhizinisi akho asuzile la. Wegatsheni. Hayi ngeke impela ku. Uyabona ke le meda le? Uya. Ngizayikhomitha kuwena. Hawu. Kuzobe yakho. Oh. Yazi uyangichaza mawuthi ulemeda ungayikhomba kumina. Hawu, kuhle ke phela. Ngoba uyakwazi ukuyiqondisela wena imeda. Awuyigudluze kancane ke kumina. Uyiqondise ngqo esigoreni. Asoncingana Gatsheni. Yini? Asoncingana. Cha, ima ima ndoda madoda. Uyayenza lento noma uyenza? Vele nami izinto zami azingihambeli kahle. Uyabona ukuthi ngigugelwa namabhuzi manje. Imali Gatsheni, ungasaqeda leso inkulumo. Awu Gatsheni, uyindoda engayethemba wena. Ufana nomfowethu. Ufana nomfowethu kakhulu, kanti nami iy'nkinga zami ziningi kakhulu. Uyabona nawe ngiqothukelwa amabhuzi manje ngenxa yokuthi nami ngisalinde iy'mali zami. Hamba Gatsheni. Impokwane idlalele emlonyeni kakhona. Hey ndoda enkulu. Namabhuzi yabo kanjani? Hey Aboli. hey. Yazi Bamba Gatsheni uzoqhamuka abantu. Uyangilinga ke kodwa manje. Hawe, hey. Hey, awuthi ukufa at 100. Hayi lalela. Thatha konke Gatsheni. Isigora sesifile. Consider it done. Let's shift. Rest in peace. Ay, hamba uzothola umfana osogijima uzokukhava i-office. Hayi siyahamba khona namhlanje. Hey. Gatsheni! Ngisazodila nawe wena. Guys, everyone has their own preferred morning routine. Eyami, every morning ngiyahamba ngiyoyibukela i-view while I'm trading on Pocket Broker. I've just made a profit early in the morning. The first thing I do is I check the charts and test simple strategies. It doesn't take even more than 15 minutes, but it's helped me to get the rhythm of the day so that I will make right choices and make money early in the morning. Guys, now I will make a demonstration in order to show you how easy it is to make money on Pocket Broker just like that. Voila, I've just made profits easy. What I like most about Pocket Broker is that it lives up to its name. It's really a pocket-friendly platform. You don't have to carry around big laptops. Everything is done here on the phone. Let me show you how easy it is to add Pocket Broker on your home screen on the iPhone. First, you have to click share and then view more. You say add to home screen, add. And then You have Pocket Broker on the screen. But if you're using an Android device, you can download Pocket Broker on Play Store. Guys, Pocket Broker is a very beginner-friendly platform. They got a lot of tips to help you get started. They have things like social trading, where you can simply copy trade from professional traders and you also make money. And when it's time for you to withdraw, it's 0% withdrawal fee. Guys, if you want to get started with Pocket Broker right now, make sure you register using my promo code TANDO4 to get 100% bonus on your first deposit. Guys, follow the link in my description to get started right now. Danko! Oh, yes. Yebo braz. Oh, msizane waseshwa ngamaphoyisa. Kuhamba. Ah kuyaphileka bhuti wami ambahle. Kuba usengapha. Ah bhuti wami ngiyayifikela le ekhaya angazi lutho mina ngalezi zinto oyishoyo. Awuzazi nento engisho uyayifikela. Yebo. Phuma ngaphandle. Yebo. Uphetheni? Ah ngiphethe lutho. Angiphethe lutho. Hamba lapha ufika nogoloza yazi. Awubizwi kamalava. Hayi general, uphethe utalana lapho ndoda. Hayi wadala unombolo mfethu. Umkhaya wami lona mfethu. Awu, wadala unombolo ndoda. Ngitabuka naye ngale Clermont le ntwana le mfethu. Engayenzi leyo nto mfethu. Umkhaya wami lona mfethu. Uqala zoyimina le ntwana le. Ndoda le ndoda ifike nisana nakufika nje. Wena wazi kanjani ukuthi umkhaya wakho lona? Mfethu kuyakukhiphela nje nje yakuthi umkhaya wami lo sitabuka naye ngale Clermont mfethu. Ungale ngakumina esayidini le uncle. Utalani ngempela. Angithembi ukuthi ungifakele khona ungangifaki. Awu kungangako mfethu uyangazi nje. Wena usiyosindela amadoda amnyama. Uyayisana. Hayi general, hey baba, hey baba. Uyaphinde ubheke wena ndoda. Hey ntwana yami, u right boy. Ah ngiyaphileka akufani baba. Ngashaba ntwana yami. Ngiyabonga kakhulu braz ukuthi ungisize le ndoda le yadidika. Showcase. Kodwa braz amkhona into engidida kancane la. Kwenzenjani? Angizwa ngathi uthi ubafo uyangazi kodwa ukhuluma indaba yaseClermont bafo angingena seClermont mina angikwazi bafo. Wena baba, awubonanga ukuthi bekungena izimzim la bezokugxavuna kanje la ngaphakathi. Awuyibonanga leyo nto wena. Ah ngimbonile ukuthi angimbonanga ukuthi adeze nezilo. Lela ngaphakathi uzohlangana nezimbila ithutha baba. Ngithi angizwi ngithini kuwena. Hayi ngizwa kahle bafo. Lela manje awusho ntwana yami. Uhlala kiphi sela ngoba ngiyezwa ngathi usanda kufika yabo. Ngisanda kufika, ngifike namhlanje. Bebethe selami bazongitholela wona ntambama. Oh, alalela-ke ntwana yami. Mina uLove Moyo yabo. Ngizokutholela iselo ozohlala kuyona mshana wami. Khona ngizokuprotecta kula mazimzim lawa lokho ebhizi efuna ukukuhlasela la ngaphakathi. Angizwa ngibamba. Ah ngizwa kahle braz, ngizwa kahle. Lalela-ke. Awona mase kuphele i-exercise la. Uncika la emva kwami ubamba i-blue card yami siyahamba seseleni yami angithi angizwa. Ngizwa ngibamba ndoda. Yebo ngizwa kahle, ngizwa kahle. Khululeka ntwana yami kwangathi uyatatazela. Khululeka mina bangibiza uma love love, u-love more, unothando oluningi shayisa la ntwana yami. Hey, two shots! Ah yeah, hey score man. Hey, musani kuhambe nigcwala indlela engathi niyihipho. Bhekani la niyakhona man, semsebenzini la. Mpongo kazingelwayo. Nkongo kazingelwayo. Gatsheni. Hey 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 lalela. Angiyena umngani wakho mina. Futhi asikho kuyiligi elinganayo, angizwa. Ukumvela ngiku PSL. Uqale izinto zakho ke manje. Man, awusho wena ubuya kanjani wena waphela mana wenkabi ngagcina phela zikhalele kwenzakaleni manje? Namhla Nkosi ngiyamanga la. Uma ngibheka emuva kube wena awungenami. Hey! Hey ngakutshela Hercules ngathi amaqhinga kaGatsheni awapheli Gatsheni Gatsheni. Ungangiphosa ngaphi ungibone sengila. Ngibuyile ke wena Hercules. Angithi ilokho engikubuzayo, ngiyazi unogwaja uyiqili, ubuye kanjani? Uzongayilandelike kakhulu le ukuthi ngibuye kanjani. Into nje ongayazi nongayinakisisa kahle ukuthi uGatsheni njengoba ebuyile nezikhundla zakhe zinyukile. Basobha kungekudala uzobe uphethwe yimina. Uyangizwa? Gatsheni iyeke le yokuthi mina ngizobe ngiphethwe wena, ubuye kanjani? Uma ngiphatha angeke ngikhohlwe indlela owangiphatha ngayo. Nihlangene nalomagayi wakho obhedayo. Yabona Gatsheni, into engiye ngayithandi ile yokuthi njalo uma ngabe wena ungena phansi kwebhasi ufuna ukungena nomuntu. Waseqaleni ngangikele Gatsheni, indlela zakho ayiqonde, musa ukuba nenyawo enamabibane Gatsheni. Hamba uqonde. Namanje ngisakutshela, uma ngabe usabuya ngalo wamqondo Gatsheni, sophinda futhi sihlangane emahhovisi abandayo futhi. And ngeke ngize ngikuyeke Gatsheni. Ngiyakuthanda lokho ngoba uyakwazi ukuthi sohambe hambe sihlangane emahhovisi. Umehluko kulokhu, mhlawumbe mina ngiyobe ngingapha, wena uyobungale. Ngiyozikhumbula-ke izenzo zakho owazenza kumina mzuku ngingapha. Manje ngamanye amazwi Gudluka Sgora, gudluka. Nala, manje- Yabona uGatsheni njengoba ela Sgora. Akazili ukuzodlala. Ngizosebenza, ngizosebenza isiboshwa, ngisebenze iphoyisa. Ngakutshela inkosi impela. Manje uyangisongela nwenkabi. Cha, angikusongeli ngiyakwazisa. Ubuye kanjani lo? Umuntu akaphephile la. Awu ndoda emnyama, red devil, Nongoloza. Awuhomana na. Ingakanani lavumo? Hayi ngangonyoka umsunu kanyoka. Awuhomana na. Hayi. Hayi ngigcweleke lavumo mase kushileka amadoda afana nawe. Ashwileka nezinombolo ezikhanyayo ingakanani funda ndoda. Yazi. Khona omunye ulayini engishayisa nawo la Nongoloza. Funda phela Nongoloza, funda lavumo. Nongoloza ngoba vele le ndoda le ewumkhaya wakho ayikho la ngaphakathi. Angazi noma Nongoloza ungakwazi ukuthi ujoyine le ndoda ewu-two short lapha ngaphezulu. Ke ungigaya yona ibhesi le kube yimi ulinda kuyona namhlanje. Hayi wena, ungithatha kanjani lavumo? Mina ngidedele wena equlombini likaNongoloza. Hayi. Uyabona mina Nongoloza ngizokubamba ngomunye umsebenzi ozokwazi ukukhanyisela nombolo engizoyenza la. Umsebenzi awukhanyise phela ungifundele nje igcwale umsebenzi onjani? Hayi uzobona Nongoloza khona nje engifuna ukukulungisa okusheshayo. Hayi. Angathi usumisa engenayo ke manje Nongoloza. Hayi usuyamisa utholele inkunzi. Hayi Nongoloza. Angithembe ukuthi ngizogcineka ngidibane. Cha uzodibana Nongoloza. Oh mana na. Hayi. Ngizobe ngiyibheke le ndoda ewu two short. Two short wa. Oh mana na. Bashuleke Nongoloza. Ah. Short wasendiya. Hayi ubusisiwe uzosida noNongoloza kuyidina. Zulu lika baba. Hayi ke uNongoloza uzosida la equlumbeni ngaledina. Oh mana na. Shayisa ntona yami, shayisa ntona yami. Ela ntona yami, awoza la khululeka ntona yami urelax ngizokuphatha soft. Mina bangibiza ulove more, uma love love, insizwe enothando more, sizwana. Hayi ngiyezwa bafo. Showcase ntona yami. Kodwa ke Praise ngiyabonga kakhulu ukuthi ungikhanyele kulo mshito befuna ungiqeda ngaphandle. Kodwa ngokukhulu ukuhlonipha ngicela ukulala khona la phansi anginankinga ngizolala nje. Angeke ngize ngihluphe ngiyethembisa. Wena sisani. Ngafike ngiorganizele itofopini kumphetho grand uzongitshela ufuna ukulala phansi ngoba ngizongenza isilima wena wakhona ke. Ngiyaxolisa, Praise ngiyaxolisa, mama Nongoloza ngiyaxolisa. Awurabaneke. Hey, hey, Mzozo. Ngiyaxolisa. Holithi ndoda. Ingakanani Nongoloza? Oh mana na. Hayi love more, ayikwazi ukugcineka lo ngqelekethi. Alikwazi ukugcineka lo qiniso love more. Uthe wena angiyozikhuphula no two short. Kunengqelekethi ozibetha ngokuthi ujibhe naye eqolombeni lalo ndoda. Usushwile kanomcoco. Usufuna ukuzococa, ucocela eqolombeni lalo ndoda. Asingeni love more. Yimi indoda enkulu, yimi indoda enophaphe. Hayi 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 Nongoloza. Angithi ngikuchazelile nje Nongoloza ukuthi lo msebenzi lo khona umsebenzi engizomasha nawo uzokwazi ukuthi ngikwazi ukuthi kukhokhele kulo msebenzi engizowenza la. Kodwa Lovemore angidibanisanga nanqalikithi, angidibanisanga nasikhonkwane, angidibanisanga namtshinto, angidibanisanga nakhubalo wendoda. Kodwa manje uzibetha ngokuthi uxoxe, uxoxele esibayeni sikaNongoloza, esibayeni segunya. Asingeni Lovemore. Hayi Nongoloza, la eseleni siphethwe nguwe Nongoloza. Hlezi uxoxe la sikahawo naye uthi ushort la ngaphezulu. Ngiyaxolisa bra. Ayithula wena. Hayi, ngiyadibana Nongoloza. Kodwa ke Lovemore, ngizokunikeza nje imizuzu eyisixhenxe. Uyaqala uyagcina Nongoloza. Uma ngabe isifadalele, ngiyashwileka. Yiloo ndoda uzohlehleleka naloo ndoda. Dibana. Hayi sogcwala ngayo Nongoloza. Hayi brother. Hey, shut up wena. Nongoloza, ngixolisa malume. Ngixolisa malume. Ngixolisa malume. Hayi malume. Hayi malume Nongoloza. Hey, shut up wena man. Bangumsindo. Malume. Hayi malume Nongoloza. Lokho ngumsindo wena. Hayi, ukhipha nazo. Hayi malume, hayi malume Nongoloza ngilimaza. Sek wena man. Short, awukhipha nazo wena. Inzima impilo Thula yasejele wena. man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, uzuheadman uzokutshela man.